Sawubona sisi. Yebo, sawubona. Hayi. Uyazi ukuthini? Mina ngiyangithanda ukuthi umuntu athi mangabe efika la ekitchen lami, afike sevukile sephumile kulombhede, kulesi simo ebukeke yiso. Awushongo nje wena ukuthi fanele uhambe ekseni namhlanje? Yebo sisi, into bengisathi ngizenzela nje kwetiyana. Awushongo nje wena ukuthi fanele uhambe ekseni namhlanje? Yebo sisi, into bengisathi ngizenzela nje kwetiyana. Ngenze njani ke manje? Awubheke Sidumo. Zonke izinkomishi zami sezila, singcolile. Angisena nkomishi mina, wena usunezikomishi. Uyabona, mawucabanga ukuthi mina ngizogezelana nawe lezinkomishi. Awuzanga kahle. Uyazi ukuthini? Into yazi ukuseneka nje phela. Wena uyafana nalomhlolo obukade uhlala la ekhaya. Uthini mama, uthini? Nganingi Sidumo uthi he mama mina ngiyena uma wakho mina. Ngifuna izinkomishi zami sigezile. Cishe ngakhohlwa sisi. Ngiyakonjani umsebenzi namhlanje ophambili wazi wena. Uma kunjalo ke awushaye ngathi uyaphuma uyavuka kulesi simo sombhede obuke kuyiso. Ungazi yothi itshobe ebhasini nje. Uyazi ukuthini? Wena ngeke uzothole ngisho umsebenzi wokushanela umgwaqo. Hayi, kanti ke sisi namhlanje uyabona ngizoba usweka. Thula wena ubheke nje. Hayi, itshenza kunyama nje. Ngithi inkomishi zami uzozibeka phi zona? Zonke zithi ukulinda sisi. Chola. Wesidumo, ngiyedolo manje. Ungisize ukhiye, uyezwa? Yebo sisi. Sisi, udlalani namhlanje? Sisi we. Hey wena, yini naye yomshayina? Yes auntie. Hayibo, wangqokile. Hawu, Ufihle. Ucabanga ukuthi angiyazi indoda engagqokile ukuthi injani? Bane abayene ngibuya kubona Sidumo, ngazi konke indoda eyikho. Udlalani namhlanje? 5. Imali? Ubusisime, Akekho. umtshelo bengilapho yezwa. Yebo gogo. Ungabe ngibiza ngogogo mina ngimdala kangako. Yebo gogo. Ngiyeza. Sawubona Joe. Sawubona gogo. Ukhona May? Ungabe ngibiza ngogogo wena? Cha ake, kuhlale ngekho kulamalanga awukazi ukuqaphele lokho. Cha. Sawubona Joe. Sawubona Sidumo. Usheshe wavuka namhlanje? Lendoda. Isizathu esenza uSisimey ukuthi acabange kabi kanje ngamadoda. Ingoba eduze kwakhe kukhona umhlolo njalo. Akumlalele nje. Yazini wemama, lapho ngisebenza khona omunye wesilisa othile nje ongumphathi wabadlali. Futhi mangicabanga nje ngibone elunge kabi. Ubukeka njengosomabhizinisi, ufanelekile futhi nje ushesha jwayeleke. Kodwa yinye nje into edingekayo empilweni yakhe, umuntu wesifazane. Usalindeni. Mlethe lapha ambone uSisimey khona bezothandana bavele bashade. Ubani oshadayo? USisimey? Awu cha bo. Akukhulunywa nawe wena.
Hayi bese ngishela ukuthi ke makubeke nimfunela umuntu ozoshada naye usisi Mayke ningabofunela kude nibofunela khona la. Hamba lapha wena umenyi obani. Ngidela inhliziyo yakho ungaze ngikulimaze. Thoko kanti khona kaze ngajabula. Hawu anti bantu bese ngihamba yazi ngiyarehesa. Awu ubobuya ke namhlanje ebusuku uzodlala ekhaya. Ngiyabonga anti. Kulungile mangeza nomunye. Thoko kodwa ungazibuza uyazi abangani bakho bafana nabangani bami. Awungitshela ubani? Umunye nje wesilisa ngeke umazi kodwa ngiyathemba uzomthanda. Kulungile ke anti sengiyahamba. Ngizosheshe ngibuye. Ngisele kahle. Kulungile. Yebo kodwa uthwele kanzima mngane wami. Usho ukuthini ukuthi ngithwele kanzima? Uyazi nawe ungowesifazane ohlala yedwa endlini enkulu kangaka wekhokhela irent nezingane boarding school uyasebenza uyazi ke. Uyazi? Mina ngibona kuyinhlanhla ukuthi ngihlale emzini omkhulu kangaka. Ngiboni nalenkinga oyishoyo. Mina ngibona kuyilungelo. Yebo sisi kodwa indoda ingekho. Uyadlala wena. Kodwa kuba nesizungu ngesinye isikhathi vuma sisi. Lutho. Mhlawumbe kwenziwa ukuthi awunasikhathi okwamanje. Kodwa vuma sisi. Unzima kabi kungabi nayo indoda. Ungathi kunziminye. Awusho. Kangakanani ke emane. Ngayinye inezinkinga ezedlula ezinye inkinga. Cha. Ushade kanye awazi lutho ngezinkinga zamadoda. Eyame yokuqala ayihlala ngesikhathi eside kodwa kwakungelona iphutha layo. Yayiphethwe yisifuba kodwa yayinothando olukhulu. Ngiyayidabukela bandla indoda yabantu eyayidlala ngothando lwayo. Eyazi yafa egcineni ibulawo ucike. Uyazi uKaiser chabo ngisho uGumede hawu imihlolo yini ngiqonde uJacob wayehlukile kubo bonke. Hawu wayemuhle kunabo bonke. Ngangimbuka njalo ekseni uma eyogibela ibhasi. Wayemuhle okumdlali wamabhayisikobho. Ngangiye ngibabuka besifazana bembuka ngithi ngenhliziyo mbukeni kufanele nimbuke kodwa uyindoda yakhe. Yazi ke ngiyamkhumbula yazi ngimkhumbula kahle. Wayecabanga ukuthi uyizulu. Ngangithi angisophinde ngithande enye indoda. Kodwa uyazi ukuthi ngangimuhle kanjani. Ngimuhle. Ngase ngibonana lo Alfred hayibo uGumede sengithini manje uKaiser uthini lo kwakusomabhizinisi wamatekisi. Ngiyamkhumbula ke. Uyamkhumbula ukuthi wayenjani kimina? Izingubo ama-night clubs hawu emjahweni emabhayisikobho ngangifana nenkosazana yenkosi. Kwaze kwaba njani ke? Kwaze kwaba ilapho naye sethola enye inkosazana yenkosi. Angithi waseyakushiya ke yona nalengane unaso. Uyazi ukuthi yini sisi? Uma ungafuni indoda enenkathazo ngibona kungcono nje uvele ushade nesihlahla side sihle sinesiqu esihle sinamandla asiphuzi tshwala futhi okumqoka ngeke usithole silandele ezinye izihlahla. Sami usubhede wena Lisa. Uyazi ukuthini? Asibuyele eqinisweni nje uvuma. Amadoda ayinkathaza. Ayikho futhi into angayenza amadoda singekho. Awana msebenzi uqinisile lapha. Awana msebenzi njengezingane. Sis ungangisiza la naku
ibhanti lami qhaqhekile manje ngizama ukufaka ukotini enalithini manje kuyi-RC angazi noma ngangisiza ngokuthi awukwazi ukufaka ukotini enalitini. Kade ngithini-ke kona Luwiza khona manje? kwenze njani? Nendlela ngikwenzela. Uyazi Luwiza, angazi noma bazosithola isikhathi sokudla lokudla ongiphekile. Ngipheka isitshulu kuphela, kodwa-ke ngibona ukuthi ngisipheke sibe siningi uma ngabe kwenzeka, yabona. Amadoda ayasithanda isitshulu esimnandi. Hayibo, angiphekeli isidumo mina. Chabo, ngisho le ndoda ezofika noThoko. Angitshela, kona uthe ubani? Uthe u-anti wakho? Yebo usemncane uyazi ufana njengosisi nje kumina akeve kwazi ukupheka akekho phela ongaconsa mathi mesephekile Uzonele ngathi umuntu okahle kakhulu akeve muhle futhi uzoyibonela nje Umalume wakho konje ngithe wenzani umuntu nje uyabukeka kodwa lokhu usizo lwakhe ukanti usamxosha uyazi yathini uyathi uyamazi umuntu ongeka amfanele futhi nje yena ngeke aphinde ashade kodwa ngiyazi nje ukuthi uma ngathola umuntu okahle nakanjani ushintsha umqondo wakhe usho ukuthi angenzeka mhlambe uyamfuna ngempela umuntu angahlazwane naye ngithemba kanjalo awazi ukuthi Akave muhle. Ubani? Yena phela uMaxwell Dlovu, nomfokazi uze noThoko. Ngaze ngamjabulela uThoko. Ngineqiniso. lona umngani wami ulobe engikhuluma ngayo Maxwell Dlovu gogo Gogo, ungalokuthi. Ubongibiza ngoLouise. Hlalani phansi kusekhaya. Umeyi uyeza khona manje ngizomtshela ukuthi senifikile. Akave muhle. Ubani? Yena phela uMaxwell Dlovu, nomfokazi uze noThoko. Ngaze ngamjabulela uThoko webantu. Ukulindele. Yena ungilindele. Chabo ngisho ukuthi bakulindele. Woza. Angitshela, konje uthe ubani uLouise? umakhelwane ka-anti anti lona umnumzane Maxwell Dlovu lona u-anti wami uMeyi Ngiyajabula ukubona mnumzane Dlovu. Nami ngiyajabula bandla. Yebo. Ngicela ukuthi ningaphatheki kabi bantu. Angakaqedi ukupheka ngale ngisapheka. Ngizoluke nje ngiphuma ngena. Kulungile. Sisi, ngibona ukuthi ngizothi ukuya ekhaya. Ushiye ngingayiphanga inja yami ukudla. Kusukela nini ke Luwiza usufuya inja manje? Habe, kusukela izolo. Hayibo, kusukela namhlanje. Esimakwana nje kodwa ayive idla. Yebo manje. Uyazi bengazi ukuthi kanti izinja uyazithanda. Ukuzinakekela sisi nje, ukuzivikela uma singenayo inhlanhla ukuthi sizidolele abakhwenyana abazosibheka. Umuntu kumele enze njani? anti ngizohamba ngiyosiza u-anti Louise ngenja yakhe Thoko, angithi uLuwiza uthe umdlwane. Kodwa awuve udla. Sokubona khona manje. Ndizibusi. Ndizibusise. Uyazi mina ngesikhathi buya ngabe ngisazi ukuthi banjani lapha. Angazi noma mnumzane Ndlovu ungathanda yini ukuthi uzohlala nami ngale kitchen. Ngiyajabula impela kakhulu. Wasa sihambe bayihlale kitchen. anti
angiboni kufanele senze kanjalo. Kufanele uma singayizokwazi kanjani ukuthi isu lethu liyasebenza ukufa. Uthe ungitshela ukuthi awuvupheka kamnandi, ngabe uqinisile? Hayi ngiyazama nje. Ungathanda mhlawumbe ukuthi Ngiyajabula. kulungile wezalo. Awuvupheka kamnandi. Utheni? Ngiyabonga. Uthi uyafuna yini ukuza isitshulo? Liyasebenza. Yindle. Uyakuthanda ingadi kuphela? Angibe ngikuthanda ukupheka. Uba benginepheni nephepha nje, bengizothi ungibhalele indlela opheka ngayo. Kulungile ngizokunika naka. Ngiyabonga. Kodwa mina ngiyakhona. Nakathatha yakho indlela. Ake ngibonise yami indlela engipheka ngayo. Uphima le pen. Manje. Awuvupheka kamnandi. Utheni? Ngiyabonga. Uthi uyafuna yini ukuza isitshulo? Liyasebenza. Yindle. Ingathi nje ncane. Inje ncane. Hayi, ngiyadlala. Yilesithulu sakho ngendlela esimnandi ngayo. Uyakuthanda ingadi kuphela? Angibe ngikuthanda ukupheka. Uba benginepheni nephepha nje, bengizothi ungibhalele indlela opheka ngayo. Kulungile ngizokunika naka. Ngiyabonga. Kodwa mina ngiyakhona. Nakathatha yakho indlela. Ake ngibonise yami indlela engipheka ngayo. Uphima le pen. Manje. Lutho. Sebesiphathisa kwabantu abashadi. Sithandana? Ngaphambi kokuthi ngikukhombise eyami indlela yokupheka, kuzofanele ukuthi ke mangabe uzopheka inhlama, izandla zakho ziphole, zithambe kanjalo nje mnumzane Ndlovu. Hayi, kanti bengingajabula uma ubungangibiza uMaxwell. Nami ngajabula uma ungasungibize ngoMay. Sismay. Maxwell, uyazi mangabe wenza inhlama phela, fanele ube nezandla esithambile kanye nezandla esipholile. Manje na ke ngeshwe lezi zami ziyashisa kakhulu. Oh Max, yithi ngizizwe. Sebeyathintana nendoda ingimashishisa. Maxwell, awuthi ke ngizizwe ezakhe izandla. Ziyashisa. Sismay. Iphutha lami awuthi ngisize. Akunjalo. Akunjalo. Imanager yami siguqe ngamadolo kwenze njani? Sisi, usumluma umunwe. Louis, uyazizwa ukuthi uthini? Ngabe ngimlumeleni umuntu?
Yithi ngifuna ibhandishi. Hayi yopha kodwa into encane nje. Oh, alikho la. Kulungile likhona elinye ekamereni lami ozasekhona. Uzophola. Ya into encane. Usemise ekamelweni lakhe lokulala. Kukahle ukuthandana masinyane. Kodwa nokho engathi usheshisile. Ngicela uhlale khona la. Yebo. Yebo. Ungitshela kodwa. Usho ukuthi bakhona ukuthi siyathandana? Hawu, uyazi ukuthini? Bakholwa kunye. Awungitsheli. Wena uyisole lini kodwa le ndaba? Yazi umasiza ngapha. Uthoko ke wayithi fahla. uLuiza yena uvele nje wayigcwalisela. Kwangathi behleli isikhathi eside nje. Mhlawumbe khona izathu esibahlalisile. Yebo nami kukhona okunye bese ngikucabanga. Sawubona. Ngizobona umngami. Ngabe ukhona nje? Umkakho? Umngami. Ngiyaxolisa ke. Kuthi awenza ngiphutho ngene endlini ongeyona. Sawubona sisiLuiza. Yebo. Ngabe usaphumile mhlawumbe uMay? Ukhona. Ubani wena? Umyeni kaSisibeke Maseko. Lona Maseko uthokozile Khumalo. Ngiyathokoza ukwazi. Kodwa ke uphi uMay? Sisime uMaseko ukhona. Yebo sawubona. Bengendlula ke nje ngase ngithi angize ngizokubona ukuthi ngabe mhlawumbe uphila kanjani. Ngicela ungilinde nje kancane. Ungilinde ngale kitchen. Cha, bengendlula nje ke ngivela ngasedolobheni. Ngase ngithi angidlule ngizokubona ukuthi ngabe unjani. Konje bengunombolo banike mina. Cha, ngoba ngiyabona ukuthi ungathi angayemukelekile la ekhaya, ngcono ngivele ngihamba. Ngathi khona okushiyayo. Cha, okwakho lo. Usho ukuthini ukuthi kwami ngabe kwenze njani? Kahle. Kanti ukhohliweni ukuthi namhlanje siqeda iminyaka 14 sashada. David. Oh, kwenze njani na? Phukula imlomo nje khona ufile yini? Mnumzane Ndlovu, usungeza. Konke sekulungile. Aha, ha? Angive ngithanda abangani bami. Ngendlela ngithanda ngayo. Wena nje Mthokwane, ngithanda inhliziyo yakhe emhlophe Thoko. Ngithanda ubuwena Thoko. Yizo ke izinto lezi ezenza ukuthi ube uThoko lo uThoko. Wena Louise mngani wami, ngithanda inhliziyo yakho nene nawe nesihe. Kodwa khonto engifuna